Sawubona baba Mshumayeli. Yebo sawubona baba. Ninjani? Siyaphila baba singezwane. Siyaphila baba. Uyi Mshumayeli umncube. Mshumayeli umncube ogade wonumuzi wonyazi imbalenhle. Oh, sila imbalenhle namhlanje. Amen. Yebo, siyabonga kakhulu. Baba mhlawumbe angasichazela kabanzi ukuthi bekwenzekani namhlanje la eTempelini. Angibonge nina baba eGotism IT. Yebo. Angibonge kakhulu ithuba engilitholayo echa ukwenaba nje namhlanje besinomcimbi wentsha. Yebo. Intsha ke yebandla iqinisekisa kwaze kwafika ngisho umholi kwaze lonke wenabasho ezogqugquzela ukusebenza ukuthi akusetshenzwe kakhuleka kingane zilungiselela ngoba silasilungisela umsebenzi ukuthi nge-21 September kuzobe kune conference enkulu eOrlando East. Ingane ke ziyofunda ngomthetho esinathi ngokusibona isehlaseni nazo savuma sathwala ngesiphinde sithule ukuthi ingane sinike support ukuthi sihlale sisibona sibe amaNazaretha sizala amaNazaretha. Ingane kuze ingaduri yikho ukusibona isehlaseni nazo indawo eziningi sisenza lo msebenzi baba bewina abashuwe beqonda ukuchaza lo mcimbi weingane sinika nje support thina egameni lonyazi. Siyabonga kakhulu baba uMshumayeli, kodwa ke umcimbi lona uhambe njani baba? Ngiswele imlomo engingabonga ngayo. Umcimbi angabe uhamba kanje kahle kanje ingane nazo ziqhamuke nje mashiyane kwathiwa sicela isebenza iTempeli kaShembe. Ngathi ke mina umuza kusowami ngokade sibone kuhamba kahle ngendlela eyisimanga. uShembe wazenzela wandisa nokuthi abantu bethole bonke ukuphuza abaphuza abantu kwakuhle uhambe kahle kakhulu umcimbi baba. Yebo, siyakufakazela nathi ngoba sikutholile nathi okuphuzwayo baba. Sibonge kakhulu nje nathi siyithimba leGotism IT. Impatho ke esiyitholile la eTempelini laseMbalenhle. Yebo baba, siyabonga kakhulu. Kodwa ubaba umcimbi omkhulu kangaka noma inkonzo enkulu kangaka siyazi ukuthi ube engayihleli yedwa. Uthini kubantwana bebamlekelela ukuhlelela usuku lwanamhlanje? Abantwana bala ekhaya bayinqaba mangeke batshela ngize ngibe namahloni ukubiza imisebenzi, kodwa mangeke ngabeka nje igama ngathi unyazi wezulu nomsebenzi wonyazi senzele unyazi bebone isigqoko ngoba makhombe sigqoke nasi isigqoko besibona bavele bekhiphe konke abanakho benzele unyazi uthando lonyazi olosiphethe la ekhaya. Siyabonga kakhulu baba uMshumayeli, sibonga nesikhathi sakho, siyezwa nezigubhu ziyasho ngemuva nobaba naye ngathi usaphuthuma khona emgidini ngisayoshanja unyawo lodwa. Siyabonga baba uMshumayeli, Nkosi kubusise baba. Lapha ku-Gotism IT sithi ke alikilanga lishona ngenazi indaba zalo dadewethu kababa. Namhlanje kunjalo njengoba sikhuluma lezi indaba ukuthi silapha eMbalenhle namhlanje lishona neindaba zalo liphumela shona namhlanje imathunzi intaka khona sikuphethe siniphathele khona futhi. Yebo. Siyababingelela siyabemukela ababukeli nabathandi beGotism IT sithi sanibonani kuphina kuphi la kufinyelela khona lesi sibukiso. Cha namhlanje silapha ke eMbalenhle kwaTsaduza kula esikhona njengamanje. Namhlanje sizokhuluma indaba enkulu yokuthi besihlangene lapha kuhle kumnandi kudelile sithi hola mfana hola madala. Sihlangene ngendaba yokuthi sihlangene siyintsha yaleli bandla ukubonisana nokukhulisa ukuthi obaba abasiphakela khona kuyahlala kithi siyakhula nakho ikusasa lalenkolo ikusasa lalelizwe. Kuhle umuntu mangabe ekholwa ephethwe ngomthetho. Yikho esihlangene ngakho njengalolu suku namhlanje. Siyabonga baba uSotobe. Manje kusho ukuthi manje bekuyini kahle lenkonzo namhlanje bingani? Bekuyinkonzo nje yothando yokukhulisana yokubambisana sinabashu ukuthi kahle uma umntwana uyiphatha kanjani leli bandla nokugqugqumezela indlela yokukholwa. Insuku ke namhlanje singamashumi amathathu kwinyanga kaNcwaba kunyaka wenkulungwane yesibili amashumi amabili nanhlanu ku-2025. Sithi sanibonani emakhaya isikhathi njengamanje indaba eyishumi nesigama imzuzu ngaphambi kokubumbana ihora lesihlanu kusihla ntambama njengobona limathunzi ey'ntuku ey'ntaba njengamanje. Sithi sanibonani kuphina kuphi la kufinyelela khona umsakazo. Nibingelela udlule umkhomazi ebikelele khona lakhe emzini udlulele babuza basemzini ukuthi uphi namphonyana bese ngithi ngidlule umkhomazi. Futhi siyayibongela njalo ngaGotism IT. Siyabonga baba uSibiya. Sibonga nje nokuphatheka kahle la eMbalenhle namhlanje. Siyesaphatheka kahle kakhulu la eMbalenhle baba. Siyayibonga impatho esiyitholile la ekhaya. Kodwa siyezwa ukuthi ngathi inkonzo esaqhubeka ngapha ngemuva sizwa izigubhu ziyakhala kuyahlatshelelwa
Skiphani baba kuleli bandla uma ngabe kuthandazwa kuhleziwe phansi ethempelini kusuke kungakapheleli mangakaphunywa phandle kuthatha imgidi kuthatha amacelo ngasezulwini kubekela umnikazi wazo zonke izinto ukuthi sesiyagida ke manje siyabonga ukugida kuwukubonga kuleli bandla nokuthandaza sesenza umthandazo wokugcina lapha ngaphandle umgidi manje siwubekile ekabhumbele istimula samampondo indla mhlatha kamayekisa umlamlankuzi ngabe yayeka ibulalana kushalo namhlanje sihlangene ngapho lapha hayi siyabonga kakhulu manje ubaba uSotobe uthini ngelokhuza ngentsha begcwelela ekhaya namhlanje baba lokho kuthwenzeka namhlanje into engajwayelekile sijwayele ukuba uyibona imihlangano iba khona abantu kodwa lokho angikwazi ngazi ukuthi kusentabaza umhlangano ngendlela omkhulu ngayo namhlanje lapha abantu baningi imoto ezigcile lapho nami ngethukile ukuthi kwenzakalani kodwa ke uShembu zenzela yona into yakhe kusho ukuthi ihasha impunga ikabhombela libeliphuma lihambe libamema bonke abantwana bakhe izwi lo memo ne-Egotism IT isisize kakhulu ukuthi ke ipromote lo mcimbi wanamhlanje ukuthi ube impumelelo ngoba kade iqalile lokho iwafaka kubantu bonke labantu besingeke sibabize ngezwi lethu kodwa i-Egotism IT ngoba inoNkulunkulu phakathi babizile bafike baphelela bayisinkumbi babona bengaka futhi kani yakwethu hayi siyabonga kakhulu baba Sotobe sibonga nesupport nje esiyitholayo nesitholile kini la ethempelini laseMbalenhle siyabonga kakhulu isandla sedlula ikhanda ababongayo thina mfowethu sithi awukhulu umsebenzi wakho mfowethu ukhulu umsebenzi kaNkulunkulu uye phambili amen siyabonga baba siyathokoza kakhulu